engathi ungaphila uphumelele kama kuphathwa ne-channel yeflix. Kubalulekile ukuthi usubscribe, ulike, ube member ye-channel, ube ngumlandeli we-channel, unikele kwi-channel, wenze okuhle endaweni yakini. Inamba esenza ukuphela ngumlandeli kusongo 9 ekseni ya 5 ntambama kuma calls kuphela, ungayisebenzisi WhatsApp, ungasebenzisi ku-SMS, ungasebenzisi ukuthumela voice note. So la sibhekela udaba uluka-user, just user khona ku-comment section ku-YouTube ukuthi ke uphupha ikhandlela licima. Njoba engabingeleli engaceli nje ukhuluma ngokucima kwekhandlela. Ikhandlela ke malicima lisho into eziningi ehlukahlukene, but kuba nezinto abantu abayibheka uma cima ikhandlela. Thina ke siye sikubheke konke. Number 1, uma uphupha la ikhandlela kuwuphawulo uma licima, ngoba lokho kusho ukuthi ungasuba nje ukugula noma ube nesifo esizophazamisa nje impilo yakho. uJobe 18:6 ukukhanya kuyafiphala etendeni lakhe nesibani sakhe phezu kwakhe siyacimeka. 2, kuyenzeka futhi uma uphupha ikhandlela kuba uphawulo uma licima olusho ukufiphala kubunhlanhla bakho noma ukufiphala kwenhlanhla yakho nokuqala ukubheda kweinhlelo zakho. uJobe 21:17 kukangakhi isibani sababe sicimeka nengozi behlele babelwe isabelo ngentukuthelo na. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la kucima uphupha ikhandlela ube uphawulo uma licisha osuke likhomba ubunzima, likhomba ilingo, likhomba izivuvaba, likhomba ivivinyo ezinkulu ezizofika kuwe. uJobe 18:5 yeka ukukhanya komubi kuyacishwa nenhlaso yomlilo wakhe ngeke ikhanye. Izaga 13:9 ukukhanya kwabalungileyo kuyathokoza kepha izibani zababi ziyacimeka. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ikhandlela ube uphawulo uma licima olusho ukuthi ungalindela isikhathi esinzima sokushona komunye umuntu omnene futhi obe usizo olukhulu kuwe. Uma kunomuntu ozondlula emhlabeni lingacima ikhandlela, kanti kunalo muntu owusizo kakhulu kuwe ozophambana nemvula ozokunelwa amathongo. Izaga 31:18 uyabona ukuthi ukuphatha kwakhe kunenzuzo, isibani sakhe asicimeki nasebusuku. 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ikhandlela kuba uphawulo uma licisha kungabuye kukhombe lokhu ukwela noma ukuphelela kuphi esonweni kanye nokulahlekelwa ukholo. NgokaMathewu 25:18 ezinye eziyiziwula zaze zithi kwezihlakaniphile sipheni amafutha kwawena ngoba izibani zethu ziyacima. Number 6, futhi uma uphupha ikhandlela kuwuphawulo uma licisha. Lokhu kungavela komunye ngenxa ukuthi usephelelwe ukuzethemba noma usephelelwe yithemba lempilo engcono. Izaga 6:23 ngokuba kwemiyalo iyisibani nomthetho ngokukhanya nokusola ngokulaya kwindlela yokuphila. Siyabonga besibheka la ukucima kwekhandlela. Kodwa ke ngonkhohlo mhla ka-7 September ngomgqibelo la eGoli sobe sikhona siyaphana empophomeni, siyaphana enkonzweni yamanzi esihlelile nomkhulu Somahashi onesifiso sokuba ingxenye silandele nathi nakanjani uphatheke la umnikelo ngango-1,500 ukuze ube ingxenye kube kuhlanjululwa idalwa kube kususwa amathunzi, kube kususwa ichitho, kube kuhlanjululwa nje ukuthi umzimba ungasindeki, umzimba ube lula. Uma ingxenye siyacela kanjani-ke ungangithinta noma uthinte inamba kaMkhulu Somahashi khona ividiyo la ikhona ekhuluma khona ngale nkonzo yamanzi kabanzi wayithathela inamba kumthinte ubhuke